Welcome to the PSL Pass. It's a season finale, Orbit College 0, Orlando Pirates 2. I'm joined by a die-hard Buccaneer. Yeah, I'm Andrele. I'm coming from Matuba. Yeah, everything true and mfethu. Bahlulekile ukuyithatha Orlando. Bengekho mina. Ngitheke namhlanje angikhipha 1000 lami ngisuka eMtuba. Lezo support iPirates izowina. Njoba iwinile namhlanje. But the problem labafana bebedlala kakhulu emuva. So iPirates yasebenzisa umqondo ukuthi ibhola lidlalwe phansi. Yeah. Kwase kwenzeka on goal. Oyithula Mount goal. Kusho ukuthi iPirates beyihlasela. So no brown envelope. Lutho mngani wami, lutho. Pirates mfethu iyadlala ibhola. Sibelebele udlalile mina bengizomnika man of the match sibelebele. Udlalile. Orlando Pirates bingdeserve lokho. Noma ke iDurban City yavala umdlalo ukhazana yethu. But manje ukufika kwi-Orbit College, Orbit College ayambi yodlala ama-playoffs. Vele beyazi nayo ukuthi Barrelegatiwe. Marcus is going for playoffs. Straight down. Barrelegatiwe. Yeah. Bayitholile imali angithi Gembe eRustebel. 100 rand per person. Abazoyithola imali nethi bahambe kahle bayihlathini nayo. Yes. Bazame next time bazolwina mfowethu. Ngiyabonga. Hayi mfowethu, siyabonga.